ngoba nabo ubukhosi njengoba indlunkulu ingibeke kubo ingibeke kulesi sihlalo esilikhuni kangaka ayingibekelanga ukuthanda ubukhazikhazi ubukhazikhazi vele kanginendaba nabo ngoba ingonyama ayisikhulisanga thina njengezingane zenkosi isifundisile ukuthi phumani niye ngaphandle nihambe noyizamela ngizwile ke abanye bekhuluma makunalomsindo khona lapha ekhaya emzini wamakhosi bethi lokho kusho ukuthi uxakekile akahambi ngana ayosebenza mina nginezinto zami mina ngisebenzela ngincengele utho lwamuntu ngoba abantu bake bacabanga ukuthi bazokubamba ngezinto ezithile mina akekho umuntu ozongibamba ngoba sengishilo vele ukuthi uNkulunkulu namakhosi ukungibeka kwawo phezulu kwalesi sihlalo esiza noshintsho empilweni yami nengikholela ukuthi kuthe makufika usuku lwayizolo bekukuzalwa kwesizwe sakwaZulu kabusha kusho ukuthi nathi konke okubi ebesiyikho nawo wonke amabibi asilandelayo ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu wathathile izolo njengesizwe wawathatha wawafaka emgodini omnyama lapha angasayi ukuphuma khona ngeke ngize ngithokoze ukuthi abasendlunkulu bangibeke kulesi sihlalo ngoba akusona isihlalo esilula lesi umdlokombane ube inkosi esaba uNkulunkulu ube inkosi ebihlonipha usiko nami ngiuSmakade negama nginika lona futhi elingakaze lize lingibuse emqondweni ukuthi ngelinye ilanga ngingacabanga ukuthi ngingayithola nami sengikhulekelwa angeke ngize ngiyicelele ukukhulekelwa kodwa ngiyokhulekelwa isizwe angeke futhi ngize ngifuna ukuyiphakamisa mina ngoba kangaze ngiyiphakamise vele ngiphakamiswe indlunkulu ibonile yona ukuthi kufanele ukuthi ngingahlala kulesi sihlalo ngiphathe izihlangu zobaba ukuhlala kwami la kusho ukuthi kufanele ngishintshe indlela engikhuliswe ngayo yokuhlonipha ngoba ukuhlonipha ikhona okubalekile futhi ngiyafisa ukuba inkosi elalelayo ukulalela ke kuyahlupha ngoba kwabanye abantu mabe kubona uhlonipha bake bacabanga ukuthi upopayi ngicabanga ukuthi isizwe sakwaZulu ngicela sibe nethemba phezu kwalesi sihlalo sobukhosi ngoba ngeke ngithi asibe nethemba ngami ngoba isihlalo isona esihlonishwayo isihlalo isona esafika kuqala emhlabeni uNkulunkulu wayisedala amakhosi ukuthi ibona abantu bokuqala engiyodondolozela ngabo emhlabeni kufike ke into ekuthiwa ipolitiki emhlabeni yasihlwitha konke esiyikho singayiqondi nayo ipolitiki ukuthi isho ukuthini ngoba akusiye yethu ipolitiki ifike yaletha indlala ngiyocela nje ukuthi indlunkulu izingane zikaMdlokombane izingane zeSilo uMdlokombane uzala izingane ezihlakaniphe kakhulu uMdlokombane uzale izingane ezinamasu engikholwayo ukuthi ngizobambisana nazo ukwakhala ubukhosi ukuthi kubuyele endaweni efanele nomveli iqali ayevele efuna ukubeka kuyo ngoba silahlekile sisizwe sakwaZulu sikhohlwe ubungcwele bethu sayikhohlwa ukuthi singobani bangangibiza abathandayo ukungibiza ngabangibiza ngakho njengoba ngikhulume ngendaba ukuthi uNkulunkulu wayengasiphukuPhuku uma ngabe sidala sizizwe ngokwehlukana ileso sizwe naleso sizwe uNkulunkulu sabele okwaso nathi sisizwe sakwaZulu swabele okwethu kwayikhombisa emlwandeni wethu ukuthi kuxhumene kangakanani neZulu nomveli iqali sizokuvusa okwabulawayo sizokwenza ukuthi kuphile singesabi isizwe sakwaZulu ukuthi njengoba bengichazile ukuthi sizelwe kabusha njengoba izolo linile kwezinye indawo makwenzeka lomkhosi kodwa wavele wathi uNkulunkulu kule ndawo engcwele enikuyo mina ngizanikhanyisela ilanga okuyilona thina silihlonipha kakhulu lapha kwaZulu ngoba siyalazi ukuthi ngezikhathi ezithile futhi okwenzeke ngesikhathi esikahle ligcwele ukuthi umsebenzi wamakhosi kusho ukuthi aye uhlele thina singakazalwa ukuthi ngalesi sikhathi isimo seZulu siyobanjani ngoba sibonile bekhuluma abantu ababuswa ipolitiki
sikade senza umsebenzi weNgonyama okuyikhuphula okuwumsebenzi obubalekile wokuthi iNgonyama emathongweni ukube ikwazi ukuthi ibheke isizwe sayo, ibheke umndeni wayo, ibheke nakho konke okungaphansi komthunzi welanga. Bakhuluma abantu bakhuluma izinto abayithandayo. Ngabuka ukuthi hayi kusho ukuthi yimi vele ngufakela isibhaqwa lomsebenzi. Ngoba vele bekuvele sibizwa ngeqeqebana. Ukuthi yiqeqebana leli elisembangweni. Kwathiwa lisani ngisho ukuna nje bekade benza umsebenzi omkhulu kangaka. Asayinaki izinto ezifana nalezo nina besilo. Kodwa nje sizwe sikaZulu bantwana baseNdlunkulu siyacela ukuthi ningalilahli ithemba. Nibone ukuthi into yenu kusho ukuthi ibisifa ngenxa yesimo esibhekene naso siyisizwe. Nese singasazi ukuthi ngalesi sikhathi umdlokombane ngabe ngasekho phakathi kwethu. Kube buhlungu kakhulu ukuhamba kweNgonyama. Wasishiya nemibuzo eminingi. iNgonyama ivalelwe endaweni eyayivalelwe kuyo. Omngayo bengakwazi ngisho ukuyibona. Amaphoyisa ayigadile ebekwe kude nayo. Kusenze lokho zaba nemibuzo eminingi. Uma ngabe sesibuka izinto ezinje ezenzeka, kusenza sibesabe laba bantu esibabona lenza izinto abazenzayo. Ngoba ngeke sesabe ukukhuluma lokho. Ngoba ngikholelwa ukuthi uma ubekwe phezu kwesihlalo sobukhosi kufanele ulimele iqiniso. Kufanele ungalesabi. Nanamuhla siyayibuza imibuzo eminingi. Siyayifuna futhi impendulo ngelinye ilanga. Asisho ukuthi khona owahambisa ubabwethu, kodwa uma ngabe kuukuthi kukhona baba nesandla uzoyikhombisa uNkulunkulu kubo. Uzoyikhombisa umveli iqali kubo nenyanda ezulu. Sizwe sikaZulu ngicela ukuthi nibe nethemba. Ngingakhulumi kakhulu ngoba ngizoze ngithinta indawo okungafanele ngiyithinte. Kodwa ngithi esizweni sakwaZulu njengoba bengichazile ukuthi umdlokombane wayizala izingane zababaningi. Baba khona abantwana bamakhosi nabezindlu. Kodwa ngenxa yezimo obekuphileka ngaphansi kwazo ebesiyifihla sihlonipha. Icindezelekile indlunkulu. Ayangakwazi ukuyikhombisa ukuhlakanipha kwayo phezu kwesizwe. Ngoba ipolitiki ifike yakuthatha konke. Indlunkulu eyikho. Ngiyake ngithi ke mina isizwe uNkulunkulu asuke ebeke kuso into yakhe. Isona esidideka kakhulu. Akupheleni ukudideka kithi Zulu. Ke sibuyise ubungcwele kithi. Sikubuyise okuhle sahlonishwa ngakho umhlaba. Ngizothokoza nje nina besilo. Ingane zenkosi nina enibe nesibindi sokumela lesi simo eningifake kuso engingasicelanga futhi ebengingeke ngize ngisicele ngoba ngiyasazi ukuthi siyisimo esilikhuni kangakanani uma ngabe ucabanga ukuthi umdlokombane ukwazile ukuphila iminyaka engama50, iminyaka ekwazile umdlokombane ukubusa iminyaka engama50 ebusa lesi sizwe sikaZulu. Angene naye kuso engenalutho. Ongene naye okukayise kungasekho lutho. Wayiphembela waze wafika lapha afike khona. Nathi kuso leso simo ephemba sikwazile ukuba nezindima esidlalayo esifake emaplazini sishayelo gandaganda. Sisengiyinkomo amaphayinti esavalwa ngeayina bayazi odadewethu nabanye abafowethu abangekho. Siyacela ukuthi nababe ngabahlobo besilo basebenza ngokwethembeka phezu kwesihlalo. Uma ngabe ukuthi kunezinto abebeyibelethile ngemuva noma bebesondele esihlalweni ngoba benezinhloso ezithile abahlambuluke manje. Ke bebuye neziphiwo zabo ezinhle
zokuzophakamisa indlunkulu. Yilokho nje esicelayo. Kodwa ke sekuyoba likhuni kithi ukuthi sikwazi ukubona umuntu oqondile nongaqondile. Ngoba abantu abaningi babahlamukile omkankosi bekade behlala neNgonyama bahluleka ukuthathisa kubo. Bagijimele indaweni ezithile. Njengoba ngishilo nina besilo ukuthi isihlalo sobukhosi akusona esobukhazikhazi. Esokondla isizwe. Esokuphilisa isizwe. Isihlalo sobukhosi siwumphefumulo wesizwe, siyinhliziyo yesizwe. So ukuba nezingane zakwethu umdlokombani ube nenhlahla. Zibe ningi ingane zakhe. Ngingabala ezine mhlambe ezahamba emhlabeni. Kodwa ngiyafisa ukuthi thina esikhona sikhumbule ukuthi ilanga umdlokombani ahambe ngalo bafowethu usishiye sizintandane soyiqedela thina lobu buntandane. Abekho futhi abanye abantu abazosilekelela kulesi simo. Siyafisa nje nohulumeni ukuthi akakasize lapha ebhodlweni kuyadabukisa. Omkankosi bahleli bodwa. Kodwa uhulumeni usitshela ukuthi ukhipha imali ayikhiphela indlunkulu. Ayede. Kodwa kho phoyisa kuke kungabi namaphoyisa kuleli sango lamasango ezigodlo. Ngikhuluma ngezigodlo zonke. Ubhlungu ke abantu uma babuka begijimisana ngento kaMdlokombane asebenayo namuhla ngoba ngeke sikufihle ukuthi eduze kwesihlalo njengamanje. Esikhonjwe ngabathile ngeinhloso zabo ngoba siyazi ukuthi abantu bafuna ukuzokweba lento uMdlokombane ade ivikela. Bafuna ukuzothatha lokhu uMdlokombane abengafuni ukukhuluma ngakho etho kwesizwe sami. Abantu bakwaZulu uma bengabe bengaboni manje ngeke baphinde babone. Ngoba uma ngabe izinto sizoyibuka ngeso eliyinxemu kuzohamba lokho esiyikho. Kuzosiphelela lokho esiyikhona. Ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje ngingakusho ngingakuhlonisi ukuthi yodwa into ehloniphekile la eZansi eMzansi Afrika ubukhosi. Futhi okuyilo bakwaZulu abafuna ukuqeda ngabo. Ngoba ngisho amangisi akhona nje ayazi ukuthi ubukhosi bawo ngabungangabo lobu bukhosi. Futhi kufanele singakuvumeli iZulu ukuba zincelebana zabanye abafana. Singakuvumeli ukwamukela lesi sihlalo akusona eseyikhwama neimvilophu. Ngifuna ukubacacisela abantu bakwaZulu. Akusona isihlalo sama briefcase lesi. I-briefcase yakhe igcine phansi kombhede ngoba vele siyazi amabhanga abantu asaba phakathi kweyiphuntsha. So akusibu ubukhosi bama briefcase lokho. Singcwele kakhulu lesi sihlalo ukuthi kungazo kwenziwa into ezinjalo phe kwaso. Sizoyisebenzela nazi izingane zakwethu. Sizoyisebenzela sizokwakha lokho kufanele sikwakhe. Sicela isizwe sisilekelele. Ngoba siyilokho esiyikho nje kungasi isizwe. Uma ngabe sizolahlwa yiso naso sizolahlekelwa yikho konke. So siyacela nisilekelele Zulu omnyama. Nanibize ngabantu ukuthiwa ngondle noZulu omnyama ondlela zimhlophe. Ake nibe mhlophe ke manje. Niphume ebumnyameni. Ngiyafisa nje amakhosi athakhonzile endlunkulu. Akabuyele endlini zoyise bawo. Ayeyicabanga kahle. Ukuthi awalutho ngaphandle kwendlunkulu. Makuphele ngendlunkulu ayogqoka izicathulo ezitshekile njengalama khansela esihlale sibona kuhlekiswa ngawo kuma social media kuthiwa isicathulo sekhansela lesi. Isicathulo sani lesi. Amakhosi awayikavuka emaqandeni mina nginendaba mina. Ngeke ngikufihle lokho. Ukuthi amakhosi awake avuke azi ukuthi make kwaphela lento yasendlunkulu awalutho. Uma ehluleka ukuyivikela lento azoba nenkingi. Ngizokhuluma nje lokhu nina abasendlunkulu nakini Zulu nabo abathwebuli beindaba ukuthi njengoba besilungiselela lo msebenzi nje khona amadoda athila angithumelela ama message engingakaze ngibe nezinamba zawo. Bathi bona bayinhlangano ephetha ababishop eneyifundiswa. Ngiyayazi leyo ndoda.
ifaka ibuko kodwa ngeke ngiyibize ngegama iyazazi futhi ngingajabula ukuthi iyayibuka lento ngingajabula ukuthi iyayibona lento ukuthi benginikwa ubani ngizalwa inkosi mina angizalwa indoda mina ngaphinde ngazofonelwa indoda eyibize ngomfundisi yathi indaba ezithi ama kwenziwa lo mcimbi wenzayo abantu bazoba nesasasa lokuza bezosupport umntwana uyacabanga nokwenzeka eShell House umhlokombani niwayithume abantu ukuthi abayo official house ngoba ipolitiki yabulala abantu eShell House akusiyo umhlokombani abantu kabangafuni ukuzohlanganisa izinto eingahlangani futhi abantu abaphume indabeni zakithi sesikhathele abaphuma abantu eindabeni zakithi abaye makubo ake beyolungisa izinto zabo nathi siyakwazi ukuyilungisela izinto zethu la ekhaya futhi sizoyilungisa ngiyazi mina ukuthi uNkulunkulu uzosipha amandla ngiyazi ukuthi amathonga azosipha amandla ake besiyeka abantu ake nisiyekeni ngoba nani ninamanga siyazi ukuthi khona abathengiwe abantu bangacabanga ukuthi azizazi izinto ezenzeka ngaphandle kukhona abathengiwe khona nje abanye ngingaboni ngisho imbhobho yabo la bagqishwa imali emasendeni abanye bayazazi ngiyayibuza ukuthi mina uma lento ebiyenziwa ngabantwana kuukuthi amakhosi ayayivuma bazoshona